Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapha khona kufinyelela khona lelo hlelo igama lami ngingusithembiso ngekwaKandlozi wembukeli amazwi bela namhlanje athi esifika namthwalo kuleli laseNingizimu Afrika osukwini la izolo zibe nombhikisho ngaphandle kwamahhovisi enxusa le-United Nations High Commission endaweni yaseBrooklyn ePitoli bebhikishela ukuthi abayizwa nje lento yokubhidlizela amadokodo abo abeqongqothelwa unqenqemeni lomgwaqo njengoba ubona esithombeni. Kubikwa ukuthi laba bokufika bafike kuleli ngonyaka ka-2019 bezoqongqothela amadokodo abo lapha. Kubikwa ukuthi izola amaphoyisa nezinhlaka ezahlukene zomthetho zidiliza amadokodo abo ngoba bekhala ngokuthi awubunuku futhi abukisa kabi indawo. Hayi wembukeli impi ivele yasuka lapho babese bekhalela ngamasongo akasigonyela khona lapho. Wembukeli wena yini ofisa ukuyiphawula ngalolu daba? Ingabe lokho kwenziwa amaphoyisa nohulumeni ikhona yini? Ngizocela ubeke uvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubamba kwenye ividiyo elandelayo sengiphuma kanje usale kahle.